Sanbonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Uvele Pilapayana. She is sitting in bed Naike. She is still in her PJs. She is speaking no Sibongile. Usbongile angazi ukuthi wenzane wedrophini guys. But anyway, Uvele is like yazangilalanga. Lokhu abangana ngale ndaba kababa. Uthi like uyangimoshela nje. Hey bo, uyangimoshela ngale ndaba yomshado. Usibongile zayi phela nawe yehlisa umoya ubaba usalele. Uvelaphi like, hey bo, anginandaba. Futhi ke vele ke that's all he knows ukulala nje. Hey bo, usibongile zakhe Velephi. Uyazi ukuthi like akusilona iqiniso lento ishoyo. Uvelephi then says, "Wesibongile, yazi ubaba uyothi ephaphama ngoba ngikhamsile engasekho ngisho umuntu oyedwa ofuna ungishada." Usibongile like, hey, wasuka ke lokho. Then Uvelephi like, "Wesibongile, yingoba ukuthi awuboni mhlampe oyini. Ungitshela ukuthi awuboni ukuthi lo mshado lo umhlathelo ofanele ukuthi ngiwenze mina. Ngenzela bani? Ngenzela thina sonke la ekhaya. Kodwa ke ubaba ke yena usabona ukuthi ngilandelwa amaphathi ozexi into yanini leyo. Hayi man, mina futhi nje kade ngazi ukuthi empilweni yami nje ngilandelwa izinto ezinhle nje, izinto ezingcono, izinto ezinkulu nje. Ingakho nje ama-relationships ami ade lokho engasebenzi. Kodwa ke ngoba ubaba uyangivimba, uyangivalela nje manje, mina angeke ngisashada ubaba meke nje." Usibongile like, yazi uzwakala ngathi uyini Velephi? Like ngathi unguCinderella nje othize, ngathi nje patriarchal princess, something like that. Uvelephi is like, anginandaba, ambotshela ubaba wakho lelo gama nomagama owafundile evasithi ngoba nje vele ngizokushiya naye sengihambile mina ngiyohlala ebukhosini. Usibongile like, yo, ngeke, she can see she can't get through to Uvelephi. Next scene, Uvuma guys, usekitcheni, he's sitting, he is daydreaming. Yambona ukuthi le offer nje that unduna brought about Usibongile is stressing him. So Usibongile, she comes in, she walks into the kitchen and she's like, baba, umzuzwana nje. Then she sits down next to him. Then she says ukuthi abang ukuthi awukho lula ukuba sey'cathuleni zakho njengamanje baba. Then Uvuma's like, wenze njani? Usibongile like, lutho baba, ngifuna ukutshela ukuthi ungubaba oqotho futhi nje when we start our own families angeke sikushiye baba, siyohlezi sikuthanda nje. Uvuma's like, Sibongile, ngiyazi ukuthi ngingubaba oqotho and ngiyazi ukuthi uyangithanda. Hlala endabeni oze ngayo and stop beating around the bush. Sibongile like, nguVelephi baba, yazi ufisa ngathi ungabona baba ukuthi ungumuntu oshintshile. Nami ke futhi ngiyamfakazela sekashintshile ngempela baba. UVelephi bekafisa nje ukuthi ubaba adlulise indaba kaZex. As she's busy saying that, Uvuma's like, yay, aliphathwa lelo gama kuleli khaya. Sakhuluma ngalento Sibongile. Usibongile then says, baba uVelephi uyafisa ukuthi wazi ukuthi angeke akufake ehlazweni meseshadile. Uvuma's like, he looks at Usibongile, meseshadile. Usibongile like, nam baba, bengimangele ukuthi ulokhuzana ukuthi uVelephi uthi phela seka-ready for umshado. Uvuma's like, ulungele, he's like, she's ready for what? Sibongile, bengisacela ukuthi siyeke lento sibuye siyikhulume ngesinye isikhathi nje. Ikhanda lami nje liphethene, ngiyathatha ngiyabeka ekhanda Sibongile kancane nje. And then that scene ends like that. Next scene we see uNomfundo. She is at her house guys, she is blushing. Ulokhuzana umxolisa umphethele bouquet of flowers. She's busy smelling the bouquet of flowers which looks so beautiful. uNomfundo then says, yazi ngathi ngigijime engadini yezimbali in summer. Then umxolisi says ukuthi kuyangijabulisa ukuzwa lokho ngoba okungijabulisa kakhulu is bringing joy to your heart.
Nomfundo zathi ngiyabonga yazi fanele ngizifake kwivaze kwi-vase or vase, whichever way you pronounce it, zingaze zibune. Alice is like, hayi ungaziyeka nje zibune. Mezibuna phela sizothenga ezinye imbali. Unomfundo is like, hayibo ukumosha phela lokho. Then Alice says, hayibo kunani kanti ngoba phela umsebenzi wazo yikuthi zikujabulise wena. Nomfundo is like, yazi ngicabanga akekho umuntu was ever done something nice for me. Then Alice is like, hayibo ihlazo lelo. Empelweni yazini ngithole i-idea la yokuthi ngitshalele ingadi yembali so that you can always enjoy the presence of spring and summer. Unomfundo that time when Alice is saying that she looks as if she's worried or something, and then Alice looks at her is like, how yin manje. Unomfundo is like, yazi coming to think of it, akekho umuntu that has said such beautiful words to me. Then Alice is like, how? Lalela. He takes her hands. He's like, phela wena uyayideserva izinto ezinhle empilweni Nomfundo. Ngiyathemba ukuthi uzovuma ukuthi nje ngibe yindoda ezoletha injabulo empilweni yakho. Unomfundo sengicabangile, ngiyavuma. Ngifuna ukuphila nawe impilo yami yonke ube wena wedwa. And then they kiss, and then uGuy then says ngiyabonga. Yazi ngikutshela iqiniso bengithukile ngingazi ukuthi noma uzongikhipha noma uzongifaka. Unomfundo's laughing there. He says ngiyabonga, and he kisses her hands. And then he says indaba kaThemba sizoyithini ngoba phela uzombona lo mfana ngilokho ngiza la ekhaya sizothini kuyena. And you can see ukuthi uNomfundo is really worried about Themba. Guys, I am so happy that uNomfundo is finally opening up her heart to love, because listen, when you are umakhwapheni, guys, you need to settle for second best. You can't want that special treatment of when you are umakrondana womuntu. So now Alice is going to be giving her all the attention and all the love that she deserves. So I am happy that it is official ukuthi Alice benoNomfundo are an item. Next scene, we see uSamke and uPhetheni, guys. They are out and about in a restaurant. Kusho ukuthi uPhetheni maybe is giving this friendship a second shot, because why is she out noSamke? Bayaseka laphayana. uSamke is like, uyakhumbula siyophuza eBlue Lagoon, singenamali, sinemali yokuthenga iside eyodwa, bahleke laphayana. uSamke goes on to say ukuthi sahlangana konje nobani, what was that guy's name? uPatrick lo bekasebenza emine. uPhetheni is like, yeah, uPatrick. uSamke is like, yeah, wasithengela. uPhetheni is like, yay, wayeholile phela iyakhumbula. Athini kambe? Athi ladies nginganithengelani. Kuhlekwe, guys. Then uSamke is like, ayike, he chose the wrong ladies ngoba thina sayidla imali yakhe. Yay, sayidla. Sesimnandi-ke. Then he wanted to take advantage of us, ethi ufuna ukuhamba nathi sambaleka. Then uPhetheni and uSamke are laughing about the good old days. uPhetheni is like, hey, umuntu bekayiqola leza nsuku yane. She goes on to say ukuthi ngithembe-ke ukuthi wena nawe azange ungiqole on Monday. Remember on Monday, that's when uSamke came and see uPhetheni. So uSamke is like, how Phetheni ungayisho kanjani into ebuhlungu kangaka kumina? Semshintshile Phetheni. uPhetheni is like, ngiyaxolisa, I didn't mean to upset you. And then uSamke is like, kulungile, ayi asidlulise, sisuka kude mina nawe yazi kodwa Phetheni. uPhetheni is like, yeah. Then uSamke is like, uyakhumbula kwalanga road eMlazi? Usakhumbula what was there emgaqweni? uPhetheni is like, kwamalanga eMlazi, thinking this like, hey boy, ilitshe lami. Then uSamke is like, yes, hey wena nalelo litshe. You guys, you were so tied to that rock. She goes on to say ukuthi, yay, ulithanda lela litshe. Hey bo, uhlala kulona, ucabanga, uyikhohlise,
ubuye uyibuyise. UPhetheni is like, yeah, ngangilithanda lelo litshe. Ngangihlezi ngicabanga nje ukuthi one day impilo yami iyoshintsha. And I was tired nje nokuhlala kwa-auntie, yo. Hi, shame. She goes on to say, yazi, not many people know about that rock. Nonjengaye nje akazi. Then uPhetheni is like, yeah, thina besi close, we were so close. Wayengekho nje umuntu ongangena phakathi kwethu, not even uDeliwe. And uPhetheni is smiling. You can see ukuthi uPhetheni, she misses those old days. I am just wondering, ukuthi uSamke, what are you up to? Next scene, we see uNomfundo. She's out in a restaurant with uThemba. So uThemba's like, ma. Then uNomfundo's like, yebo. uThemba's like, usuyajola. uNomfundo's like, she looks at him, she's like, yini le nto ongibuza yona? uThemba's like, mama, mina, am I not enough for you? uNomfundo's like, boy, lalela. Ngingumuntu nami, yezwa? Ngiyamdinga umuntu. uThemba's like, ma, but a boyfriend. uNomfundo's like, boy, when unomndeni wakho, you have obhuti bakho, abantu odlala nabo ibhola, ubusy. Mina-ke, what about me? uThemba's like, ma, does this mean ukuthi this man is going to move in with us? uNomfundo athule. As she keeps quiet, uThemba just gets up, guys, and he walks off. uNomfundo's like, boy, uyaphi? uThemba's like, ngifuna ukushaya umoya nje kancane for isikhashana. He walks off like that. Kanti that time when he's walking off, guys, uNomfundo, angithi there a restaurant, like the table behind her, uSamke is sitting there kodwa baflathelene. So when uSamke sees uBoy walking off and she was eavesdropping on the conversation, she turns to uNomfundo. That time uPhetheni akekho, kusho ukuthi uPhetheni umshilo uSamke, and uSamke was finishing off whatever she was eating or drinking. So uSamke says ukuthi, abafana banjalo ke. uNomfundo turns around, she's like, yazi, ungenza ingathi ngingumama omubi. uSamke is like, mnika isikhathi uzoba right. uNomfundo's like, usho kanje? And then uNomfundo looks at uSamke kahle. She's like, yazi ngathi ngiyakwazi. Have we met before? uSamke's like, cha, yimina nje oziphaphelayo ongena indaba zakho. She then takes out her hand. She's like, come on, uSamke, and she handshakes uNomfundo. uNomfundo's like, oh, Samke, mina nginguNomfundo. Ngiyabonga kodwa ngiyabonga for your words. uSamke's like, akunankinga, netiye lami selizobanda ngalana. And then uNomfundo's like, kanti-ke ungangijoyina nje cause nami ngi-ode itiye. And then uSamke's like, mawusho njalo-ke. Then that scene ends. Next scene, we see uVelephi ukwambalenhle, guys. She is still in her makoti attire, guys. Neduku lakhe and a dress. And I must say, kuyamfanela shame. She is there nama-chips. uVelephi is called the lady lo usebenza kwaSamke, kusho ukuthi wenza ama-chips, guys. She fries chips there. uVelephi is like, awusho. uthi ngenze njani mina ngalama-chips? Ngoba nje like mabi, ngenze njani ngalama-chips sis? Ayibo usisi wakhona says ukuthi ayibo lama-chips kudala ngiwathengisela abantu the whole day and no one has complained about lama-chips. uVelephi is like, lalela na sis, uzokusiza ukuthi uhambe uyowaqalela phansi kabusha lama-chips or ubuyise imali yami. Ayibo lo sisi is like, ayike la ekhaya asinayo nje i-refund. It's either uyadla noma uyayeka. uVelephi is like, yazi indlela okhuluma ngayo nami angithandisisi kahle. Uyokusiza-ke ukuthi ungilalele-ke manje. Ngithe thatha lama-chips uyowaphindisela emuva uqalele kabusha. Ngifuna amanye. Then lo asisi is like, uyahlanya. uVelephi is like, angizwanga. lo asisi is like, ngithe uyahlanya wena. And she just walks off. uVelephi is like, bo wena ukhuluma nami kanjalo? Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi umyeni wami mase ithengile yonke le ndawo. As she's busy speaking like that, uKhuzwayo walks in. uKhuzwayo is like, hi. uVelephi is like, aha man, nca. uKhuzwayo is like, Velephi, yini?
uVelaphi zathi cha malume, abantu they need to know when they're not doing a good job. UKhuzwayo is like, manje fanele ukuthi umemeze, ngikuza ngiqhamuka le emgaqweni. UVelaphi is like, phela mina I'm going to be the new future queen of this village. So fanele ngenze sure yonke into isezingeni ihamba kahle. UKhuzwayo is like, hawu, wasukhuluma ngezinto zasebukhosini yini, kwenze njani? UVelaphi then says, hawu, malume wami, awuzwanga, phela induna ifikile wazofuna unkosikazi ezoshada nendodana yayo. Wase kwakhetha mina-ke. Uma ubaba evuma-ke, then I'm going to be his wife. Ulokhuzana uKhuzwayo is like, hayi bo, usho unkosana. UVelaphi zathi nje ngisho yena, hawu malume bengicela ukuthi ungikhulumele nobaba ingathi like akayiboni ukuthi lento like iyaphuthuma. Then ulokhuzana uKhuzwayo is like, yazi, I heard udaba lunjalo ukuthi induna vele ibhizi ifunana nomuntu ozoba yinkosikazi wenkosana. Kodwa nje igama lakho ayi angilizwanga. UVelaphi is like, usho ukuthini ukuthi igama lami awulizwanga? Then ulokhuzana uKhuzwayo he catches on ukuthi hayi uVelaphi uye nje that's just thinking her own things. He's like, mhlampe wena mshana mhlampe wena mshana kamalume uze umalume aphephe ngona umuntu athi uphela kancane. At this point he's getting up because he knows ukuthi uVelaphi has got it wrong and he is not about to sit there while uVelaphi is in a bad mood. She could do anything to him asaz. So uVelaphi is like, cha malume khuluma, uzwe igama labani? Umalume athi, ngizwe igama laSibongile. Then he gets up athi ukubaleka. uVelaphi is like, labani? uKhuzwayo usemnyango. At this point he's like, laSibongile mshana bye hayi kulungile. uVelaphi is like, uSibongile kanjani? Hi, and then that scene ends. Next scene, Wambalenhle, kusho ukuthi uVelaphi sekahambile. uSibongile is with ukwendo. Uqaqala ukwenza ukuthi yazi, I can't believe ukuthi uVelaphi she is making lento yomshado ingathi like achievement in. Ukwendo was like, how? Umshado kuwena akusiyona achievement. Because mina the day ngikushada ngizoyibona as impumelelo leyo nto. I will see it as achievement. And then he says, when Sibongile kanti awucabangi, don't you think about umshado? uSibongile is like, yeah, I do think about it. And then ukwenza abuzeke ukuthi like, what do you think about umshado, about mina now? Then uSibongile is like, I think about umshado wethu ebeach while we are exchanging ama vows and izinto ezinjalo. Then ukwenza is like, ngikhombisa ukuthi uzowenza njani mhla umfundisi ethi you may kiss the bride. Then uSibongile is like, ngizowenza nje. And then they kiss, guys. As they kissing, like where they sitting them, uSibongile, she is facing the door, and then ukwenza uflathele umnyango. So as they kissing, guys, uvuma angene and he sees them kissing. Then Uvuma doesn't say anything. What to Sibongile when she throws back from the kiss with Uwenzo, she sees Uvuma. And then Uvuma looks at her, he just walks out. Manje Sibongile is left there, ukhamisile, she can't believe ukuthi ubaba wakhe umbambile. Ukwenza does not get to see that. Ukwenza is like indaba. He looks back, there's no one. Uvuma sekaphumile, and then the scene ends like that. Last scene there, guys, we see ubaba Uvuma, he is in his house. Kufike bani, kuvakashe bani, induna. Phela induna, he needs his answer. So induna says, hey Mbambo, ndoda yamadoda, I've been visiting ikhaya lakho kakhulu recently. Ngiyabona ukuthi sengiyisicefe. Kanti-ke Mbambo, I won't be long. Ngoba nje ngifuna ukuthi ukhululeke. Ukuthi nje ngithe angize lana ngizozwa ukuthi ucabange wagcinaphi ulolu daba that we discussed. Then Uvuma then says ukuthi iyabona nje ceba likhulu mengikhuluma iqiniso mfowethu. Mina ngingumnomzana ongenamama la ekhaya. Manje ke indima yami ihlukahlukene la ekhaya.
Okunye kwawo ukhusela nokuvikela ingane zami. Induna then says, yabona-ke Mbambo, abantwana bethu laba bayakhula, fanele sikwamukele lo. Then uVuma says, hayi uqinisile, ingakho nje mina ngazibekela kudala nje ukuthi ngoba anginalo ilifa to leave for my children, indima yami nje yukuthi ingane zami ziye esikolweni so that they can have i-future eqhabazile. Then induna says ukuthi wasukhohlwa ukuthi fanele bathole abayeni abaqotho abaphume emndenini oqotho. Goes on to say, uyabona Mbambo, lento mina engiyikhulumayo, engikhuluma ngayo, yilona ikusasa or yilona ikusasa. Uyabona nje ubuqotho bakho nobuqotho bami, mawubuhlanganisa uphuma umndeni oqotho oqinile. Uyabona Mbambo, ngelinye ilanga siyoshiya lo mhlaba siyohlangana nobaba umkhulu bethu. Ngiyabuza-ke Mbambo, uyiphethe impendulo yami? Then uMbambo then says, caba likhulu, impendulo yakho ikhona mfowethu, and futhi yinhle kakhulu. And then the episode just ends like that. Guys, at this point, I am wondering if uBaba uVuma is not going to marry off uSibongile because he saw ukuthi uSibongile akabambeki kulo mfana uKwenzo. So, and he believes ukuthi uKwenzo nje has ruined uSibongile's life. So I have a feeling ukuthi uBaba uMbambo is going to say ukuthi uSibongile akashade ilokhuzana must get married to inkosana, and that's going to secure her future. Hey guys, ngathi kusazoshuba. But anyway, let's park it right here. Tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.